Ukuguqa kwami akube kuhle enkosini nakwabayingcwele. Ngiyabonga kuNkulunkulu wethu oyingcwele uShembe ukungivumela ukuba ngibe kulezi indaba ngalolu suku lwanamhlanje. Ngibonge kobaba abefundisi benkosi ukuthi mangifika phakathi kwabo bangamukele. Amen. Amen. Njengoba besihlanu bangaphezulu kokulindelekile. Ezweni engisuka kulo abefundisi mabe bangaka basuke bekhona ngoba beze emhlanganweni. Kodwa ngaze ngibe nayo inhlanhla ukuba ngibona abefundisi bebangaka enkonzweni yeSabatha. Ngelinye ilanga inkosi yamaNazaretha ubaba omkhulu uBhombela ihlushwa umuntu ezweni lakaSwayimani ekhuluma namaNazaretha kaShembe ngoba umuntu ngesathi ekhuluma namaNazaretha usuke ehlupha uShembe ma ekhuluma kabi. Uthi uShembe akanalo ugcobo. Uyezwa kuthiwa ugcoba nabefundisi. Ayikho lento asuke yenza. Lensizwa yayisebandleni lamaweseli isikhulu khona. Ithe ngelinye ilanga isemfuleni yogeza. Emfuleni yakubo yawezwa amanzi emnandi. Yageza yaqeda mayiphuma lapho igeza khona ngenhla kwayo kunendawo eyingoxo kwase kuqhamuka umuntu phakathi emanzini omuhle. La selithi izwi kuye likhuluma phezulu emkhathini bhekisisa kahle. Madidwa igama la kwakumadidwa lathi izwi bhekisisa kahle. Wahamba lo mntwana wayewangena emzini wasemangadini. Lo muntu wazongena emzini wasemangadini wafika enganeni eno 6 months izelwe. Wangena kuyo lengane laselithi izwi uyambona lo muntu ungena enganeni uthi ngiyambona uthi ke umfundisi wala ekhaya uba umfundisi azelwe. Uthi kade ngikuzwa uthi uShemba kanalo ugcobo wathi uyambona njengoba engena lapha ngithi umbona ukuthi uphuma phakathi emanzini uthi uphuma ezulwini uphuma kuShembe. Nibaphathe kahle bangcwele abefundisi benu kulelizwe. Nkosi yethu simakade yese simepha
wabuzwa kubo ezwe la Swayimani wazokwakha lapha kwamaphumulo waba umphathi lomntwana waba umshumayeli uthe bonakala umvangeli uthe bonakala wayesengumfundisi webandla abezwe la kuba sebeyakhumbula lapha eMkhomazi sengidlula kule ndaba izwe lomakhelwane uMkhomazi nembumbulu izinsizwa ziyashumayela zihamba zingena imizi zase zibizwa komunye umuzi sidlula ngendlela ukuthi niyacela ukuba ningene la ekhaya mabefika bafica insizwa yomfundzana phansi kodonga edlokugula bese bebuza ukuthi ushembe ubizelweni ethi lensizwa maNazaretha manithathele ukufa okungiphethe ngizophenduka ngibe iNazaretha sengihluphekile kakhulu sengilahlekelwe izinkomo ngalahlekelwa imali yayibhucuka iskhumba njalo makade igezwa ibisisongwa ngenayiloni ngoba make yabeka ingubo mayisisusu izoxebuka nesikhumba nengane lapha endlini seyinciphile seyifika kuba izomsiza zimshiye nendlu ngoba isinephunga iplastic mawunesilonda ibanga kuba kube nephunga kodwa ingekho indlela babengenza ngako ngoba ngesathi isisusu ingubo wayenza ubuhlungu obukhulu zase sithi lezi insizwa wenza iphutha mawuthi uzoba yiNazaretha uma ungasakwenzi lokho sizokuthatha lokufa sathi masishona ngale kwentaba sikubeke uma ungasakwenzi lokho kuzobuyela kwenje kwakunjalo nase siwenza umsebenzi aphuma kwasala ukufa monyo bahlala base bethake siyobheka ukuthi uNkulunkulu wawenza umsebenzi bayifica insizwa imphezulu kwesibaya ihlola imfuyo base bekhuleka ngokukhuleka kwala ekhaya ngoba ukukhuleka kwangcwele kuhlukene okwala ekhaya kuthi ukusokuhle makusekuseni thiwe iminenhle mina ntambamenhle ntambama base bekhuleka mayiphenduka yabonja amaNazaretha yayisiyanyukubala bangena khona kunjalo yabangenisa endlini yayisibuza ukuthi nganisiza ngani yayisithi base bethi laba abayingcwele basebuhleni sizocela uNkulunkulu kaShembe wathi ma usizakele uzophenduka ube yiNazaretha yathawu kukhona amaNazaretha ningangitshelanga khona ukuthi kwaShembe kubulawa amakhehla nezalukazi uShembe uthwala ngabo entabeni yasenhlangakazi kuzongisiza nganike ukuthi ningiphilise kodwa ngivele ngisazobulawa njengoba ngimdala nje insamba ke yethu nje leyo yansuku zonke uthe umfana mayifika la kunento ukuthi aningitshelanga ngatshela uyena ukuthi kwenziwa njalo kuleli bandla leni ngase ngibuka ukuthi kuzongisiza ngani uthi umfana wayisuka eGoli ezongibheka uyafika ngihamba egcekeni ngiphilile uthi ke umfana wasebuza ukuthi babuphilisa ubani uthi ngamtshela ukuthi wavela wabeka izandla ekhanda wathi hawu leli bandla lingcwele kangaka ngizama ukuthi maNazaretha njengoba nila endlini kungenxa yothando lukaNkulunkulu njengoba ubaba umfundisi kade ehlabelela amen khona abantu ababethanda kuba phakathi kwethu abanikwanga ithuba abanye balahlekelwe sebebonile
ungashula uculi kaShembe. Theka umfana ngobuza ukuthi manje nifuna inkomo nizosho uma siphelise sibayini uzomnezela. Uma nifuna imali nizosho ikhona ayishile. Uma iba ngaphezulu kwala ayishile uzoyinezela. Ngase ikhumbula uverse 4 esihlabeleleni seshumi. Akuthengwa ngagolide, akuthengwa nangemali. Amen. Base besukuma bethinta uthi inyawo zabo bephuma. Bathe mabeyosithela ngale kwentaba, yaqala le ndoda yezwa lokukuluma okwaqala ngakho lesifo sayo. Yaqala yabhucuka iskhumba, yaqala yangaqoki, yabuyela eplastikini, yabuyela phansi kodonga. Wahamba isikhathi athi amanazareth edlula kwaphuma ingane iqhasha kuthiwa niyacela ukuba ningene la ekhaya. Base behlanganisa amakhanda ukuthi njengoba kuthiwa siyacelwa Shembe. Ngesikhathi besaphikisana kwaphuma enye ingane kuthiwa asisho ukuthi salani seniye kuba basekumanele. Uthando lukaShembe kwasila endlini sonke. Sikhona nabantwana bethu. Ibonus. Ngoba kuyenzeka nabo uthi uhamba nabo bangayiboni le ndlela babuyele emuva. Bayoqala ngisho indlela ongazange bayifundise yona. Unothando umkhulule unomusa uyasithanda umntwana oyinkosazana wayengaphakathi kwababa esebenza. Inkosi isesiqwini sesibili amaNazaretha athi ilanga. Bafika abantu bezozibika ikhona eduze, izwa abantu bebika insizwe zabo. Ibabone futhi abanye sebebuya bezobonga lokhu uNkulunkulu abamukelise kona. Kodwa kuyo kungangene engqondweni nasenhlizweni yakho ukuthi uShembe uNkulunkulu. Ithi uShembe umfundisi njengabo bonke abefundisi. Amen. Yayisigana la ekhaya yashada. Ithe mayizibula umntwana wayo wamazibulo yathola umntwana oyisidalwa. Unemlenze, ikhona imlenze. Akuhlukanisekile ithanga nesihluzu akukho nyawo. Bese kuthi lapha ekupheleni kwalemlenzana kukhona inzwane eziqhamukile okusho ukuthi kusekupheleni konyawo. Lo mntwana wayesemvalele endlini. Makufika abantu ehleze endlini yokuphumula ngene endlini amvalele khona. Mabecela umntwana ukumbona nomakhelwane athi umntwana wamulele. Amashoni. Ngelinye ilanga baze bamqonda bathi hey wena ngeke sidlale wena. Ayikho ingane engavuswa. Sifuna ukuyibona ilethe.
uthi hayi ingane mayilele isukilele anikwazi ukuyibona lengane ithi mayingena endlini yokulala ibisikhala ikhale kuze bemanzi umcamelo ibuza uNkulunkulu ukuthi uhlobo lomuntu onginikene ngelinye ilanga kusishwa ibona amalambu ekhanyisa indlu uma bevula amakhethini bephenya bebheka indlondlo yomsinkosi ilanga yema imoto sathi silwane baphuma beza kuye sebegaqa ngamadolo bethi inkosi kwenze njani emzini wempofana ithi inkosi ngiphanjulwa isililo emgaqweni nawe sihlobo sami uzosizwe sakho bezofika kuyena behamba ngamadolo ithi inkosi kwenze njani nikhalelani kangaka uthi lo mntwana baba umntwana ongiphe yena unemilenze exakile alikho ithanga sikho isihluzu alukho unyawo ungiphingane nginamahloni nayo sengize ngaxabana nabantu ngoba nginamahloni lengane angikwazi ukuyiveza kubantu yayisiyamzwela inkosi ithi hamba mntanami ulande inantsuka yakho yesidlo ubuye uze nawo kimi umefika emlika wasiyayicana wayenza imchilo wayesethi landa umntwana umlethela wamletha wamthatha umntwana ushembe wambeka ezandleni zakhe wayesiyamsebenza ngalezi intambo emsonga nomlenze yazi kwazi ukuphuma phezulu wayesethi lemlenze ungamqaqi lo mntwana umgeza umqala kwesingezansi uye phezulu ekseni makuphuma inhlamvu yelanga uphume naye uye naye endaweni ephakeme umbhekise ngaselangeni lisebovu uyoza sinde yangena emotweni inkosi yaphinde emuva wasala lo mntwana wenza nje uNkulunkulu eshilo uManazaretha ingcwele siphambi kaNkulunkulu wabambelela ezwini lenkosi elokhu evuka eksena umbhekiselangeni akalenzanga iphutha uthe bona kwakuphuma unyawo ezantsi nenzwane zakhona nesithende kwaqhamuka isihluzu kwaqhamuka ithanga kwabonakala ukuthi sekuyimlenze umuntu isengaphakathi ebhandishini belo akazi-ke ukuthi ngesikhathi ekhulela umntwana liqaqwa yini ebhandishi ukuthi livumelane nemlenze yakhe kodwa kwakunjalo ihlobo sami waphila lo mntwana wayeseqala wazi ukuthi ushembe uNkulunkulu incwadi yethu ekaJohane John 15 verse 1 kuya ku 5 ukwethemba osimagade eno nokutasha anga Mina ngiyivini impela. Ubaba umlimi. Ubaba umlimi.
Amagatsha onke akimi angatheli izithelo uyawasusa. Wonke amagatsha akimi angatheli izithelo uyawasusa. Kodwa onke athela izithelo uyawathena ukuba athele kakhulu. Wonke athela izithelo uyawathena ukuba athele kakhulu. Nina senihlambulukile ngezwi engalisho kini. Senihlambulukile ngezwi engalisho kini. Hlalani kimi. Hlalani kimi. Nami kini. Nami ngizohlala kini. Njengegatsha lingethele izithelo. Lingeke lithele izithelo uma lingahlali evinini. Uma lingahlali emvinini. Kunjalo nani uma ningahlali kimi. Kunjalo nani uma ningahlali kimi. Mina ngiyivini. Mina ngiyivini. Nina ningamagatsha. Nina ningamagatsha. Ohlala kimi. Ohlala kimi. Nami kuye. Nami kuye. Uyena othela izithelo eziningi. Ngiyabonga baba. Sengizohlala phansi. Elami lithi hlalani onyazini. Liumvini singamagatsha. Ngenye imini sengehla bangcwele. Ensongozi emkhomazi. Umame uye emfuleni. Uyowasha iwashing usithwele. Uma efika emfuleni uyawasha uyaqeda. Uthatha iwashing imanzi ifaka kubheseni ubuyele ekhaya. Uma esokhalweni ebheke ekhaya wayeseyawa. Kanti kukhona umuntu ombonayo wagijima wazombheka wathatha uqulekile wawuhlaba wawulawula. Wase khanda uhlaka wafaka ohlakeni wayiswe ekhaya lahamba ilanga lafuna ukuthi liyashona akaphaphambi kwase kuthunyelwa kumyeni wakhe eThekwini. Wayesemangadini lenkosikazi. IuMangcongo isibongo. 1982 ngoNovember. Uma kuthunyelwa kumyeni wakhe asukumele phezulu ukwenza icebo lokufika ekhaya. Uma ezofika ekhaya uyafika umkakhe usethuli. Umntwana emathunjini uyaphila. Kwaze kwasa kwaqala imini engakusasa umntwana kuMangcongo uyaphila. Kwathi ngokuhamba kosuku nomntwana osemathunjini kuMangcongo wayesiyathula. Kwase qala inkonzo yakhe. Enkonzweni yakhe kuvela umuntu. Uma umuntu ehamba ezithwele uyahlinzwa bese ekhishwa umntwana naye afihlwe ngokwakhe. Lithalaliswa lelizwe ebusuku lingaze lanakwa. Labantu abasiwona amaNazaretha akekho ngisho ozama phakathi komuzi mhlawumbe okuthi uyalandela. Futhi abekho einkonzweni babantu nje phaqa basemhlabeni. Lethalaliswa lelizwe ngakusasa ekseni iqala indlu yakhe imbiwe iqala inkonzo yakhe yokugcina. Wathi makuphakathi nayo esinye seyikhulumi saphinda sabuyela kulelizwe likhulunywe lo muntu ebusuku kanti lo elikhuluma manje ubengeke ebusuku. Umuntu mayihambe eyithwele uyahlinzwa akhishwa umntwana angcwatshe ngokwakhe. Lase liyabukezwa lelizwi yami inkonzo kwakhulunywa ngalo. Wayesebuza umnikazi wenkosikazi ukuthi kuye kwenziwe kanjani. Bamluleka abadala ukuthi phuma uye phandle ubazi ukhuni ulwenze lube yinsengwa ngoba mayihlinzwa ngensengwa kuzoba inxeba. Yayisisukuma indoda yazelula isizwile futhi ukuthi iyo kanye ezobhudluza umkayo. Zayiqathakela inyembezi yaphuma. Yalibaza ukhuni ngesikhathi iphumile ibaza ukhuni wasengena umame emnyango ogqoke njengabakhokheli basebuhleni. Wafika waphenya indawo wahlala. Yabuya le ndoda nokhuni
balibheka abadala bathi impela lizomela umsebenzi. Wathi makubonakala ukuthi unosizi base bethi abefundisa ababekhona beyinkonzo akuthandazwe. Wathandazwe isikhathi eside ihlobo zami. Engekho thi amen. Ngesikhathi bethandaza kwangena indoda eminyango igqoka ijazi elimhlophe nesigqoko esimnyama ekhanda. Yathi mayifika phezu kwesidumbu sikaMangcongo yayisifolda imkhono yomjivo wayibeka lapha endololwaneni. Izandla zombili wayesekhumula isigqoko ekhanda wasifaka lapha ekhwapheni. Wayesekhomba isisu sikaMangcongo ngemini emibili bayathandaza abantu belu. Waphuma unyazi emnweni yakhe yahlala esiswini sikaMangcongo. Wasigodla isandla uphindwa sibuyisela. Waphuma unyazi lwahlala esiswini sikaMangcongo. Wasigodla isandla wasibuyisela. Waphuma ilanga lomlilo lahlala esiswini sikaMangcongo. Qede kwaseqhuma njengenhlamvu yezulu. Kwase kuthi bonke abasendlini bathi amen. Uma bebheka bonke umntwana obesemathunjini kuMangcongo usengaphandle nakho konke okwakhe. Sekuyabhekwa emafothweni kukhona ingane yala ekhaya yayifunda standard 1 namhlanje semzini wayo kwaDube. Lengane yayisibona iyona ebonile indoda engene eminyango. Kwase kuthiwa ke ikhombe lapha emafothweni la ekhaya yayisikhombe indlondlomo usibaba omkhulu ubhombela isitimela samampwana. 1982 akhothama ngo1935. Kodwa wafike ingqabavu wafike kwenza umsebenzi. Baphila abantu. Leyo ngane ikhona kulolu hambo. Ilapha ngakithi eMbumbulu lapha ishadele khona. Amen. Ngiyabonga ihlobo zenkosi. Ekseni besabelwa ukuthi lolu hambo fanele sihambe kanjani kulona. Namhlanje ngithi abayingcwele abathi sebabelwe imigomo nemibandela yohambo. Bahlaleke ethembeni. Ngiyabonga inkosi kuseseni kuzwile.